usuku lokuphumulana nabendlu yakho. Lungu umkhosi kaJehova ingcwele lokudumisa uJehova kuphela. uNkulunkulu uyathokoza kakhulu ngabaligcinayo usuku lwesikhombisa. uNkulunkulu uyabathanda abagcina isabatha ligcineke nawe kanye nabendlu yakho bonke. Lapho bebuthene khona begcina isabatha. Akababheki ngamehlo akho babheka njengomakoti ehlonipha umyeni wakhe. Kodwa beke indlebe yakhe ukwamukela intokozo yokuhlabelela kwabamesabayo. Abagcina isabatha ngokufanele abahlolisisa ukuthi luphi na usuku olwemiswa uNkulunkulu ngeqiniso lesabatha. Uduma